ekamereni angakwazi ukuthi afikile manje ikiwi noma ufitwe mana ipi uloshidile kiwi ngoba bayisakaza ikiwi abantu abakameleni bayisakaza mana unayo into eqeda ikiwi ikiwi ya ikiwi ya manje ini kiwi kumani no usho le ndaba emnyama abantu besifazane la kushukana khona amathanga kuthiwa ikiwi igama lesizulu ikiwi nje imalanda lo abanjani abanekiwi abasuke behlangene la mabehamba bakhuluma amathanga ashayana la igcine le ndawo isimnyama kuthiwa ke leyo nto leyikiwi Dumane ya dumezizweni ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini dumane ya dumezizweni ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini king of swag inyanga with the fashion you're very focused like push your passion we king of the traditional healer push IA declare with demands utela into engathaheki vele osehlulekile Dumane yatumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba phetshe mfazweni empandla tizwe zamadoda ibomvu nina basetete nabasenyembane mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba igidi umndeni sanibonani siyanibingelela lapho khona ngibingelele abasegole abasezantsi ngibingelele yonke indawo lapha enikhona ngithi khuye more u100 dumelang akhale kanda ngisho kanjalo ngimolweni yonke indawo lapha enikhona ngithi madekwane lapho khona sanibonani good evening good afternoon whatever isikhathi obuka ngaso igama lami udokotela uKhehlelezi uma ufuna ungangibiza ukuthi professor Khehlelezi mina ke ngiqhamuka phansi entabeni zase Eastern Cape umfula ngiphuza kuwo umfula waphesha kwencwiba lapha ngikhona othi chiya kalweni intolo makangathi ngakuvuleka indlela thakazelo zakithi lezo namhlanje ke angihambi ngedwa ngihamba noNgizwe sandini sami sokudla on my left hand side amwethu Ngizwe umfoka mchunu ophuma phansi entabeni zasenkandla phezulu kwesikababa umsholozi lapha phuma khona adabuka khona ngasandini sami on my left hand side nginobaba ukhumalo phansi umtuba endaweni yasemfekayi lapha enginayo khona indoda eyaziwa kakhulu ngokwelapha kwendabuko noma umfundisi so khumbula ke indoda enebandla laseZayoni elisontela khona endaweni yasemtuba abamba khona every Sunday if you wish to join esonteni lakhe noma uze esonteni lakhe uzojoina nazi inamba ungamfonela uyokuvakashela eZayoni kuyojika nje isikhalanga noma ushaya isigubhu wenze njalo namhlanje ke ngizoqala ngithethe uNgizwe abingelele iSouth Africa yonke naphesha kwezilwandle lapho esifinyelela khona god bless you usasubscribe njengamanje usasekhona Ngizwe mfoka mchunu siyabingelela mfowethu ngiyabingelela mntaka baba lapho ngizwe umlando wamchunu intombi semdaba langa samnqobo ngoba semthanda imvuma vuyokela simeleka ngaba ngisho phama uvumile upresident nomabhinqa eke inkunzi kayihlehli kwela seNingizimu Afrika eke umsusu weyidumo ngempela baze babobaze laba bathi hawu ziyakhala njengoba sesikhona ke lapha ke ekuDr Khehlelezi eke lapha ke YouTube channel na kanjani umfowethu sesethulile eke lapha sizokhila izimanga namhlanje uzobhema ukholwe ayi njengoba senizwileke uNgizwe uthi siyobhema sikholwe namhlanje zihlangene inkunzi zombili angazi ukuthi kwenza nganyako ukuthi uyakhumbula lapho uthi ngesizulu sakithi mawuthi uzobhema ukholwe ukholwa kwaneliseka ngoba ukwazi ukukholwa ngisho lokho kaNkulunkulu usuke waneliswe ichumayelo nezwi bese kuthiwa uyakholwa ukuthi Jesu wangifela esiphambanweni yebo bese kuthi nawe mfowethu mangabe ngikutshela into noma ngabe mhlawumbe ingamanga noma iqiniso kodwa bese ayi futhi sengiyakholwa uthi eBhayibhelini uThomas wakholwa ngokubona ngoba wasekhathele ukukholwa ngezwi uThomas ngimthanda ngabe lo mbhala Thomas uyazi lo mbhala Thomas incwadi esebenza lalela umambizi ngompande lwamuntu unamandla kakhulu mana utholakala umndeni laba bantu phela uyafuna kasi bacompetition mana siba interview uthiwa ubheme ngokukholwa
uyabona uzobhema ukholwe yabo okusho ukuthi uzothatha entshongweni ukuthi engathi uyaclimesa ukuthi yabona lethi uyaclimesa yini uclimesa lethi cloud 9 wow lethi wow enze emzimbeni wami yini leyo uclimesa wow ukholwa kalona into wena mangabe umuntu mayibhema egwaywa amakhala lo asibambe lapho right that was Ngizwe umlando kaMchunu usho kanjalo is trying to explain about ukholwa it's belief is it that ngaye ngisiwe manje isingisilezi ngeke I think yabona lokukholwa okusho ngesiZulu phela izingisa sizalwa isiZulu okay lesizulu sizalwa right mfoka Khumalo mfowethu siyabingelela ngibingelele kakhulu professor nomacingwane yebo ngiyabonga mfowethu nabalaleli bonke phesheya kwilwandle Dr. Khumalo lona uBatuba nje baseshilo professor umfundisi wasezayoni yithi amen. Okay usho kanjalo ke mayise sigodlweni uhlakaniphile kakhulu right namhlanje ngizonithatha sigijime siye lapha today before ngigijime ngiyophuza amanzi ngoba ngiyabona ukuthi sekufanele ngwaphuza amanzi ngizobe nginichazela ngokuthi namhlanje kahle kahle lezi insizwa ngiyibizeleni namhlanje ke uzokhumbula ukuthi into ngiyibizile la namhlanje khona into ozothi uthe ungizwe masiqala wathi uzobhema ukholwe right makhola nonke njengamanje phuma endlini manje nithatha amafoni nithenga amadatha kushubile njengamanje kushubile tshela umngane wakho ngicela ungenze do me a favor hospital ngoba ngihambe ngincika kulama datha ngisipango 12 hospital wona ngimthayimisa right do me a favor please share this postcard we share nakumngane wakho share nabo because it will definitely help you because maybe you've got the same problem ngalento esikhuluma ngayo because today what we'll be talking about the relationship especially ekamereni what do you do if your partner doesn't satisfy you what a question yes Zulithini ay wayibonga la what a question uyincoma yeah if your partner doesn't satisfy you wenze njani uma ekamereni umuntu wakho unganeliseki ngokumuntu wakho njalo engakwenelisi yeah wenze njani njengamanje sikhuluma nawe uhleli nawe uyabuka akakwenelisi kodwa uyapretenda kungenzeka sisi uyayikhalisa kanti unenqantiza inqantiza ke into lesuka incane okuthiwa ibattery ekitazayo sifuna ukwazi ukuthi lo muntu ohleli naye akakunelisi uhlaliswe imali yakhe kuphela kungenzeka ukuthi uhlaliswe impatho kungenzeka ukuthi wenze uhlaliswe umndeni wakhe hey khona ingane ekhulusi kahle ezanezi asenze kanjena mfowethu njengamanje before siqale singene sihlinze lenkomo ake sigijime manje siyolola imessage ngoba mangibuya laphana kushubile madoda ngizoqala kuyena umfoka Khumalo angitshela ukuthi kwenzakalani ngicela njengamanje share this yabuya Uthubusuzwile ngesimonyo sika Prof Khehlelezi esikwenza ube nogazi ebantwini uthandeke kakhulu nasemsebenzini isimonyo siyamsebenzela kakhulu naloyo suke efuna umsebenzi phuthuma manje emakhemisi ethu usitholele wona lo khokhovula wesimonyo uguqula impilo yakho ngeminye imininingwane sishayele ucingo ku 071 130 7808 noma ku 087 550 1177 uProf Khehlelezi ake lapho ugilizibanga. Welcome back. Sasinjalo bafowethu sesibuyile. Sibuya kuyophuza amanzi, sibuya kodla amashiti, sibuya kodla yonke into kumnandi nje la ekhaya siyasuta phela ngenyanga. Ayeme traditionally bila. Umbuleke. Welcome to the show. Laba baqala ukufika njengamanje uhleli nami uKhehlelezi professor Ngizwe mfoka Mchunu noma unoKhumalo. Ngisho ngathi umaKhumalo kodwa ke uKhumalo. Ngibe ngimbiza ngo-auntie kodwa ke uKhumalo ke. Inyanga udokotela umthakathi. Namhlanje sikhuluma ngokuthi uma ekamereni upartner wakho engakusatisfy engakwenelisi uye wenze njani kungenzeka ukuthi usisi upartner wakho unenduku emfishane encane ayifiki ukuvutha ondaba wenze njani wenze njani baba ingani noma baba asihambe siye kumuntu wesintu siyokhulisa noma baba uyashesha ukudedela
Akusiyeke eCameroon. Manje wenze njani? Kungenzeka umuntu wesifazane. Amadoda amaningi abhekana nenkinga enkulu. Uthola ukuthi owakho wesifazane noma usisi kunephunga esithweni sangasese. Wenze njani? Yamtshela mama kunephunga lana. Noma ufaka imask. Wasebasizakala abanye ngama-mask. Ebuza amadoda le ndoda yafaka imask isenza inkonzo yaseCameroon. Kanti indoda isafakile imask isijulukile ayifakile ngoba isaba iCovid. Kunento exabana namakhala wakhe. Ungizwe wakhuluma wathi niya ignore into eniza ngamakhala wena amadoda athwele nzima. Athi izwayo kubalekile abantu besifazana ukuthi hambani nibona amagayina nisebenzise nama-plain yogurt. Baba Ngizwe. Hawu. Ulwazi lwakho lufika ngama-plain yogurt. Ngiyinyanga phela. Oh. Mntaka baba ngiyakuzwa. Ningizimu Afrika lapha ke ku-YouTube channel kaDr. Khehlelezi. Ungizwe lokhulumayo nje ngibona nama-product nje la ngeke yimi into phambi kwami engasebenzi mina. Angikhoviwe mina. Ngiyangithiwa mhlawumbe liyithandayo. Kodwa lensizwa lena umsebenzi wayo uyamunaka lizwe leyobona. Lobo mbona wonke ikele lapha nje ikele into efanele kuhlala la ephambi kwamongameli. Uyasebenza lensizwa uyiyeke nje ukuthi ukhehlelezi kodwa uyasebenza. Into ebalekile nansi into engishoyo bakwethu ukuthi ke mfowethu kunemihluko. Ngicela ukuphendula umbuzo wakho ngokubuza kwamanje. Okwaqala ukuthi kunemehluko ukwaneliseka makuthiwa ubaneliseke elawini noma ekameleni ngolimi olujwayelekile. Kunemehluko ukunganeliseki awufika uvuthondaba noma awuneliseki ngoba induku imfishane iyalunguza ikuthinte nje iyanwaya nje noma ayivuka kwakhona noma lo muntu you don't connect ngoba khona abantu ongisho kuthiwa akanalo ipipi akanawo umthondo into eyenzakalayo thola ukuthi ngenxa ye connection yabona bakwazi ukumeltha ndawonye laba bantu they can go places together because they connect and their soul and spirit connect to each other. Ungafika kuvuthondaba nje this why abantu bekwazi ukulala nge-audio sex into ukuthi umuntu umbuke ephesheya la leyana egovoze ephesheya nomunye ngapha azaneliseka ajabulele ukuthi uyambona lo nomunye because there is a communication. Manje ngibuza connection. Manje ngithi ke mina mntaka baba ngicela ucacise la ukuthi kweneliseke onjani ngoba a woman in my historical experience he does not get satisfied. She does not get satisfied mayelele ne-stranger. When you are a stranger in your house, when you are a stranger in a relationship, you are available, but you are a stranger in a relationship, there is no satisfactory. Noma uphela isibhombolo somthondo kodwa. Baba Khumalo, naku sibhekane nenkinga la. Ithi into yami uma unganeliseki, ungenzeka owesifazane, awuneliseki umuntu wakho wesilisa. Noma umuntu wesilisa uneliseki wesifazane. Mangikhuluma ngokunganeliseki, ngikhuluma ukuthi kunenkinga ohlangabezana nazo. Uma uthi uyangena kwakho wesifazane, uzwa ubuhlungu. Uma ungena kunomuntu ngizwa ubuhlungu noma njalo ngithi mangiqala ngithi ngiyathintisa, ngivele ngidedele. So manje sifuna ukuzwa ukuthi uma ubhekana na one of those issues uyowenza njani? Professor nawe Mpoka Mchunu. Ngibulaza. Ikhona ingozi enkulu yokuqhathanisa izinto. Ukuphithiza kakhulu komuntu wesilisa kumenza enze competition when getting a sex eyenza nalo yaphinda yenze nalo. Nowesifazane futhi ukuphithiza kakhulu kumenza enze competition ukuthi usibanibana akafani nosibanibana. That is kuyingozi kakhulu nje kuyaluza ngoba ugcina ungasaneliswa insimu yakho. Ngoba lento mama uthi uphithiza uchaza ukuthi ngoba umbukele ekhaya uyalahleka manje. Sengisho ukuthi ukuba namadoda amaningi noma ukuba nabantu besifazana abaningi kukwenza wena phecelezi uqonya noqoma. Uthi usibanibana akafani nobani. Vele mawusufike kumngakho you can fail ngoba lo muntu omuzwe ngaphandle because is a new one umuzwe engafani nalona la lento ikhuluma ngokwe experience ukuthi suke wakwenza ini wena noma ukhuluma nje
from uthini Khumalo no ngakhuluma ngokwe experience mawuthi ukhuluma ngokwe experience yes which means lento now ke waphithiza isitsha esidala sifana nesitsha esisho sicazwathini ngalokho sengisho ukuthi which means umfazi wakho isitsha esidala wena nezitsha ezinhle vele isivumelano esisha sikhulu ngokudala isho singasibalekela isizulu ukudlala ngokhumana mana ngishaye kwaNuseni ngisho ekhaya inkomo endala ayifani nenkomo yokufika entsha wena uswele nentsha lokho igadiwe lentsha lendala inkomo iyahamba iyezele uyibona isiyophupho ukuthi ngoba uyashesha ungenelele wena umbuzo wami ubalekile uKhumalo angidlali ngoKhumalo nobabili ke ngiyanibuza ngizwe uyaphithiza wena njengomuntu esilisa inkinga nakho omkhulu wena you are getting to a personal level udlala ngoKhumalo because now you are moving out of the context I'm not moving out no because manje ukade mana singama guest uzosibuza ukuthi thina siyaphithiza noma siphithiza noma ukhuluma ngokoneliseka nonganeliseka ucatheni yinto ekhuluma ngamkhulu ima uyaphithiza yini yeah he's taking it too personal asimiyeke uyaphithiza okay shuthi ufuna sikhuluma ngokwesintu shuthi ngeke ngisho ukuthi indoda iyaphithiza ngoba is legal endodeni thibe nabantu abaningi okay bese ukuthi uzwile umakoti wakho ukuthi legal ukuphithiza yes okay asiqhubekele Khumalo ngokuphithiza lapha bese sikuyalana ke ekuthenini ethi umuntu wesifazana kaneli ikhona into eyenziwa abantu besimame yokukhuluma over leyo nto leyo then mhlawumbe ekamerweni wena bese uvulela umlomo uye ukuvulela lento engiyifunayo njengamanje vele kuyaphambana makanjalo ngoba vele imizwa yami si-cut up isifile nje vele ngithi ngiza kuwena ngibe sengathi sengiza kulomuntu okhuluma ke Khumalo yeah ukhona indaba ayikhuluma uKhumalo akhulume ngokuthi bantu besifazane let's talk more action njengamanje ake ngijime ngeke ku-break time ngiyophuza amanzi kunalapho engifuna khona lamadoda angithatha ngiyawela uJordan manje ithi ngoma saluwela uJordan yeah siyayiwela ke imfula manje ake ngijime ngiyophuza amanzi tshela umngane wakho ukuthi interesting don't forget to subscribe and share thank you and comment yabuya manje Engabe unezinkinga zokushodelwa igazi emzimbeni ukudla kuhlala eswini kuyabuya unezinyawo ezivuvukalayo unephika umeqo kanye nomzimba omubi zitholele isilekhuni sika Prof Khehlelezi esingumakoya esesisize izinkulungwane zabantu kanti sikwenza ube nogazi lasebantwini utsandeke nasekamelweni osimame ushisa bhe isilekhuni kwadlisa imbala lisala phansi ngeminye imininingwane sishayele ucingo ku 071 130 7808 noma ku 087 550 1177 usalindeni nikela khona ekhemisi ka Prof Khehlelezi khona manje uProf Khehlelezi ake lapho gilizimanga siyabingelela sakubukela back sesibuyile njengamanje bese break uzokhumbula ukuthi sikhuluma ngala ukuthi what if upartner wakho akasatisfy kameleni uzokhumbula ukuthi kunezinye izinto ethola ukuthi upartner wakho usamthandi noma nje uze nesidina you know what partner whoever it's either you're a man or you're a lady use this ake uthathe lento le inhlanga zothando lezi inhlanga zothando zijwayeze ukuthi uyigcobe sifubeni gcobe nasebusweni uma uyehlangana naye shaye ngesithunzi uma bekunesichitho sokuthi akuzona never it will won't happen kanjalo manje asigijima kakhulu izona ezonza ukuthi uthande futhi uqonde bengisase kuwe baba Khumalo unento eyikhulumile wakhuluma ngokuphithiza uthi uma ukhuluma ngokuphithiza wasuyasho la ukuthi no umuntu kunento ayifaka ekamereni noma wasewuthi wena no induku uqaleni nokuyizwa incane. What do you mean by that? Maitha akaneliseki noma akasaneliseki ngobuncane benduku ngiyakuphika lokho nje uqalele ukuyizwa ukuthi incane njengamanje ngoba phela befuna complain eqaleni masiqala ukuhlangana ithi induku incane hayi ukuthi ezocomplain apart nendawo uthi induku incane kenzeka phela into esifazana sebenza vibrate and another thing ke okunye kukhona nakusengikhuluma isilungu kulungile kodwa ushayile impela manje umlomo womuntu wesimame each and each word ayikhulumayo ebhekise endodeni ufuna qala engakhulumi ngacabangile ayikwatile no igama elikhuluma umuntu wesifazane libheke endodeni noma ngabe i wrong kangakanani kodwa iyalibhekisisa uyizwe ukuthi musungithethisa phela
kodwa uthola lento ayikhuluma ifact iqiniso yabo kodwa idelivery yakhe indlela ayikhuluma ngayo kuwena uyinhloko nithi iBhayibheli uyinhloko wena unothisa igama encane utshela musungithethisa phela noma bekuthiwa ngonile ngikwenzile kodwa kufanele abe nendlela lokho ke kuyapi ekungitheneni imizwa yomfazi ngifuna ukuya lapho Khumalo uma indoda ithethiswa wena ezindoda umthethisa umuntu wesifazane kodwa bambe lo mbuzo leyo mpendulo Ngizwe umuntu wesifazane na awumthethisi wena owakho asiye wakho indoda yamthethisa umuntu wesifazane mana mfowethu uphendula lapho uqala okay yamthethisa wena ungafuna ukuthethiswa no nami indoda yathethiswa inkinga lesho Khumalo iyiphuzi elibaleke kakhulu mkhulu ayikho into ebaleke yeyini nabantu emlalela lento ninabantu bama subscribe lenimuka lezinto bana niyazi lokho ukuthi ukuze nani nakho imezi yenu ngoba ngicina niba zinqamasi ingqama igogele ekhaya ngenxa yokuthi abantu abafuna ukuhlonipha ayikho akekho umuntu ongafuna ukusola ngoba akekho umuntu ongenaphutha mkhulu nkodwa indlela odeliver ngayo imessage yazi uma udeliver ngehlonipha imessage uyawuthi uma ubhekana neleyo njengendoda umkakho avela qhamuke njengengelosi kalolo enevumbo yabona aqhamuka athi njengengelosi bese umkami angaphoxeka mina ngithola ngisephutheni njengaleli ngenxa yokuthi uyahlonipha ulandela lena lihlonipha kubalekile inhlonipho nendlela umuntu akhuluma ngayo nendlela umuntu enza ngayo izinto leyo nto iyakwazi ukuthi yenza ukuthi kube mnandi nasenapho ngoba mawunexhwala enhliziyweni induku izoba induku ayifuni indaba nhlobo induku ayifuni intimidation ngisho kuri ngifone uma ngena imessage nje qinqinqi lapha imessage noma ulilela endaweni ene discomfort yona elazi ukuthi akuyo indawo yeni noma indawo ethizeni nokwazi ukuthi lento niyenza ukhwaphwaphwe lethiwe quick yabo into ayijeze nobhenzo bejilela ngale before performa kuma Grammy ajike ngale kamse umnabana ubusela nambe belts so into enjalo yabo so ibalekile leyo ukuthi kuze ikwazi ukuthi izinto ze relationship ziye phambili ukuhlonipha lokho okunye kubalekileke bese kuthi ngalesikhathi uphithiza lento esho kuba uphithiza uzokuphithize yabona kangayisho lento ukuthi ukuphithiza komuntu noma ukuyaluza komuntu uzogcina ushawaza inyonka uzohlangana nabantu abangalungile ehlathini lawo bantu abangalungile yibo kanye abazojeopardize your life your relationship even your manhood or your vagina. Alright, ngiyakuzwa Ngizwe uyayichaza lento but ke Khumalo uthe wena indoda ayifuni ukuthi kube nezinkulumo endlini ngoba leyo nto igcina yenza ukuthi ungasabi satisfied enkonzweni. What if wena waseba sesaba namadoda abantu besifazana amadoda akhulumisa usenomphelo uma indoda ukhuluma kakhulu umuntu wesifazana kwenzakala umuntu wesifazana mawukhuluma kakhulu wena ndoda ekameleni kwenzakala ngeke angikholwa ukuthi indoda ingabe ikhuluma nje kumana kabe lutho ngeke singabakhulumeni kunamadoda akhulumayo ngiyakutshela kunendoda oqala indoda ngegama njengo Felix Stopper nje lo muntu okhuluma ukuthi asiqale othi abantu umhlaba uphuze wonke ungathi umuntu leyo nto no kurong nasendodeni hayi ngathi uyabheda na uStopper hayi kurong nasendodeni ngoba nonkosikazi uthi mawuqhamuka ekhaya ngathokozi onangobe usebuyile kasezothini uthola sekubaleka izingane kubaleka yonke into ngishiza nje mayiphuza utshwala kunamadoda athi mayiphuza utshwala aphuzele emfazini uzomvusela amacala ukuthi yakhumbula wena sisakhulu ukuthi wakwafonela indoda. You must open a room for a woman to express herself uma ngabe ngaphathekile kahle without you being defensive ngoba ngasikhathi umuntu ephuza noma ebese ephuzela wena uzothi uqala impenja kanti impendala kunombuzo enginawo kungenzeka ukuthi kunomuntu wesifazane manje onomzimba omkhulu Khehlelezi isitudla yes hayi drama isitudla kungenzeka ke usisi njengamanje uyisidudla noma unomzimba omkhulu omuhle uthandana nendoda enomzimba omncane ayimnelisi yini ofanele yenze usisi manje ulendo manje ubukhulu bakhe bungakala nezibakhulu abantu bamanje asingabachatha amagama abantu kodwa nje umkhulu kodwa umuntu wakhe ayibakhulu inkosi yami mncane nekameleni
ekamereni akakwazi ukuthi Afike. manje Kiwi noma uvitshwe. Mana yipi lo shit le kiwi ngoba bayisakaza kiwi abantu abakameleni bayisakaza. Mana una into eqeda ikiwi. Hey. ikiwi ya ikiwi ya manje ini kiwi Khumalo. No, usho le ndaba emnyama abantu besifazane la kushukana khona amathanga. Kuthiwa ikiwi. Ya ikiwi igama la igama lesizulu ikiwi nje imalanda lo. Abandala banekiwi. Abasuke behlangene la mabehamba baphuzula amathanga ashayana la. Igcine le ndawo isimnyama. Kuthiwa ke leyo nto leyikiwi. Ayiphindela kuyidlalela nje ukuthi singaphindela. Indaba yokuthi shuthu ungayothola ithawula ulifake ispirit. Ithawula yes, ithawula lomina. Uthola ispirit njalo yithi iyasuka leyana. Spirit. Yeah, spirit senses. Mama kutinazi ye. Ngathi imoto yini. Bese wemoto. Mkhulu. Ayikembiza ukhipha leyo. Ayikembiza ukhipha. Yazi mama lapha ikiwi. Hayi ngicela bashembe kwaxa. Baningi abalekiwi. Hayo yaku. Mbukele ekhaya ayibaleke manje ngeke sekungena namakiwi it's a topic for another day njengamanje ngicela ukulala ngoba kungenzeka unekiwi yakho uyogcina ukuthi sisho kuwena asisho kuwe mawunekiwi thatha itinasi noma leyo kokuklina amawindi ukhuhle Nkosi yami ukhuhle siyabonga phaphana uma didwe abamdinga inyanga enkohli ikhwame namaphupho ekhove kwasondela eduze kwakho uphume semamatheke usishaya mhlahle emoyeni abubhulela abalali bokhozi indaba zabo ngesabathi ilanga lihubha amazolo dumane yadume sizweni hlahla somhlebe unodela mzimba bheje phazona empandla hliziyo zamadoda ayibomvu khonto kwazi igazi idibanisele inyama ndaba ikhala amanzi indaba zadi umndeni isithunywa sika Jehova esivunywa amasayoni izangoma esingahlobi ngabuhlalu umkhosi othatha amadoda ebomvu basethethe basenyimani mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba idithi umndeni siyakhuleka amakhwehla amakhulu siyakhuleka bogogo siyakhuleka bheja siyakhuleka ndoda endala siyakhuleka sipoke masulumana amadoda afeza amadoda afele emayinini khuleka kini madoda khuleka kunini vulana umsebenzi madoda vulana umsebenzi kodwa ongenela ekhaya yokusinda ongenela ekhaya yokuthola ukuphila ongenela ekhaya angeke aphume imali ngamlandeli